nosola nihleli phansi nise-toilet nitshelwa yimi nobe seningakwazi ukungitshela nothi nise-toilet nithi ngaze ngayisola. Bakhuluma bona e-Eastern Cape bathi baphefumula amakaka, badla amakaka. Ngize ngasho ngathi nami basawadla lawo makaka ngoba ngathi bayawathanda, kodwa ngase ngithi-ke mhla khona ukuduka okusesekhona e-Eastern Cape ngoba bakhala kakhulu Eastern Cape kodwa abafunanga ukulwela ilungelo labo, abafunanga ukulalela. Wathi ubaba uNcamalala wathi abanye bayokhala, wathi ngathi ngisephalamende ngayisho ngesiLungu lento ngathi some of you will regret, ngithi Eastern Cape you will regret, nizokubona okwabona uSawule eseDamaseko ngoba nina anivoteli inkululeko, anivoteli ukuthi izingane zenu. Abantu base-Eastern Cape abakwazi ukucabangela izingane abayizalayo, ezinye zezingane zabo abayizalayo azikwazi ukucabangela zona self ukuthi bekwazi ukuphuma kulolu bisha abakilo. Ngithi Eastern Cape you will regret lento enenzile. Weputikodo omunye umuntu omele simbonge kakhulu mina yamfowethu, kumele sibonge ungizwe. Yabona ungizwe uvele wathi siyabonga. Ngicela nje uthi qapha mfowethu ngizokwazi ukufaka abanye abafowethu lana. Okay, sengiyaphuma bhuti. Ngithi ngifuna sibonge ungizwe. Yabona ungizwe ukuhamba negama lamabhinqa na ku-ANC. Uvele wakwatisa kakhulu wonke amabhinqa, avele ngisho nangathi athi wona sivoti, avela asukuma wovota athi no ungizwe sifuna ukukhombisa ukuthi thina asilandeli umgwaqo ongaqondile, silandela umgwaqo oqondile. Amshiya kanjalo usahambe enkalweni njengamanje akazi ukuthi ubhekephi. Ngiyabonga bhuti. Sibonge ngizwe into yenzile usebenzile ngoba manje uMK uyenze ukuthi ibonwa abantu nababe bengayinakile ngobuxoki bakho kusuwezile thina. Bye bye bhuti. Lindile Kapa. Network yamshaya. Wemthabiseni. Yebo Potgodoli. Ngishaya ngesizulu impela, ngishaya ngesizulu ngokushaya ngaleli umthabiseni. Ngithabise ngomzulu kodwa. Angithi mina ngishaya ngesizulu umthabiseni. Yebo sawubona umthabiseni. Unjani? Cha siyaphila ntombi, singaneno ninjani kodwa empilweni? Ukujabula nje mama, ngijabule kwaze kweqa. Singenhla sonke bakithi. Mina nje ngithi asibonge ukuthi MK iphumelele nani nisebenzile bakithi. Mina okungiphathe kabi nje ukuthi thina esikude nasemakhaya esabhalise ngasemakhaya asikwazanga ukuvota ngenxa yokuthi lento ngazi ishintshe nini yokuthi singakwazisi ukuthi sivote noma nationally noma province ngenxa yokuthi awukho ngakini. Kubuhlungu lokho ukuthi asikhonanga ukuvota ngenxa yalokho. Ungabusakhala Mthabiseni ngoba ungabusawakhalela amanzi asechithekile. Kubuhlungu impela kunjalo, bebesibamba ngophondo kwabe-ANC ngoba befuna ukuntshontsha amavoti enu, kodwa amanzi asechithekile asisawakhaleli ngoba abanye bakwazile ukuvota kunjalo. Bebesibamba ngophondo, kodwa ngithi siyaya kohulumeni bomasipala, ngifuna nilaye kohulumeni labasemakhaya. Ngifuna nje silaye siqoqe yonke into ethi masipala. Ngothatha nelifu lapho ngikhaya straight ngiyovota ngeke ukwazi. Yabona nje ngiyoqalelela kuse-early. Bonke omasipala ngiyabazi, bonke omasipala baqasha ngokulala nabantu besifazane ngiyabazi, bonke omasipala baqasha ngobungani ngiyabazi, bonke omasipala baqasha ngokuthi unkosikazi kabani lo ngiyabazi. Nisazodela ngiyanitshela nixhaphaza abantu besifazane, nilala nabo before nibaqashe, niyakanga. Ngizodela ngiyanitshela. Abathi mina nje ngisemkhakheni wabantu besilisa, yema kufanele ngithola umsebenzi kuba nzima, ngitshela ukuthi kufanele ngiespontshini. Kunzima. Awungitshele, uyabona uma umuntu wesifazane lento yokuthi uthola umsebenzi ngokuthi ulale nomuntu ikudla uzufe. Bantu besifazane ngicela nizazi ukuthi nibalekile.
abantu besifazane ngicela nizazi ukuthi nibalulekile. Angeke kuthiwa ngelinye ilanga ufile wabulawa indlala than ukuthi uthathe umzimba wakho unikeze umuntu. Le mali mawusuku uyoyikhipha sekuphela inyanga mawuhola ngenyanga uyakudla unembeza ukuthi le mali ngayithola ngokulala. Ngiyanicela abantu besifazane nibahle uNkulunkulu wanenzela wanikeza ithempeli. Uyabona nomuntu wesifazane ngendlela akabaluleke ngakhona anikwazi ukuthi uma nizoqashwa fanele kulalwe nani. Abaniqashe nje uma kufanele beniqashe. Ngiyacela ngani zakwethu kubhlungu ukudla imali owazi. Uyabona mawudla imali owaqashwa ngobulale nomuntu awuhlukene nokuthi uthengisa ngomzimba. Wathengisa ngomzimba ngoba uma kuphela inyanga noma kuphela iviki uyithola leyo mali uyazi ukuthi imali yokuthi ngalala nomuntu le. So komasipala bonke njengoba nilala nabantu besifazane nibaphoqa ngokuthi nibaqashe ngemali liyeza ukhetho. Ngibazi bonke omasipala benza lokho. Ngizonivula izinqa nonke ngitshela izwe ngani into eniyenza kubantu besifazane. Nina nonke bomasipala neniqashe ihlobo zenu. Uma umuntu enganawo umuntu uthola ukuthi njoba ngugodole akwazi wamuntu ekhaya angikwazi ukuqashwa ngoba akekho umuntu abamaziyo ekhaya. Funeka kuze kwaziwe somebody ukuze uqashwe. Ngithi wo unto you uncane lokho esikwenze manje kukhulu esizokwenza. Siyabonga wemthabiseni. Nginibingelele ngani zakwethu kuzo zonke indawo la okuhambe kwafinyelela khona lo mbukiso lenkulumo bokugodole omunye wabantu abebekhankasa kakhulu kwi-MK lapha bekhuluma khona ku-live wabo ku-TikTok bechaza ngezigameko ebezenzeka nendaba yase-Eastern Cape. Njengoba sazi the Eastern Cape i-ANC ihamba phambili ihlule i-MK ngamalengiso ekubeni kwazi ukuthi enye yama-province angathuthukile or anganakwanga since engaphansi kwe-ANC. Kepha abantu bakhona kuthiwa baphinde babuyela bawuvotela yona futhi i-ANC ekubeni behlezi bekhala lapha ku-cutting edge besho izinto ezahlukene bewela imfula nani kodwa baphinde babuyela khona ngoba kusho ukuthi bayakholelwa kuyona nokuyinto esematheni ke leyo kulesikhathi samanje. So manje sikuthulela nje ukuthi kwenzakalani. Sixolise ngokungakuthuleli njalo ezahlushwa i-network. Indaba zagesi ziqale phansi zihamba zibuya uqhume yonke leyo nto. Ngakube sibuye singapublish but sekuthembisa so ncinga.